welcome to Bambatha Kamancuza TV. I'm here to update you of what was happening on Mkhokha the case wayizolo ngolesihlanu mhla ka-24 January 2025. Uyabona if kukhulunywa ngumuntu osehlanu olungwayo uGabisile loyo nangu phela ujabulile mefu egethini ebese yambuza uGabisile ukuthi umthetho wakhe vele uma wakhe nobaba wakhe bayambhora yini lapha ekhaya kubo ngoba useze wavala ngisho igate ngenxa yakhe ujabulile ovela aqhamuke nje kulamalanga. Ebese yasho ujabulile ukuthi uzwela abazali bakaGabisile ngoba ave ebaphoxile. Wase esho khona ukuthi ngenhlahla abantu bakaMthiyane bayeza bazomlobola namhlanje. Washo khona bakithi uGabisile ukuthi ulwazi angeke ayenze leyo nto. Wathi nje ujabulile soke siboneke futhi yena ingane yakhe izozalelwa emshadweni ngeke ifane naye ozame ukubamba ulwazi ngengane kade kugcineni futhi uzophunyuka. Washo khona ukuthi yena nolwazi bazoplana ifuture yabo ndawonye. So nje yena uGabisile akavela akhohlwa. Bambona bakithi uGabisile ukuthi ushisha ngisho ebusweni ngalento esho ujabulile. Ujabulile uyakulwazi phela ujabule kakhulu ngalento ezokwenzeka lapho ufica ulwazi ngaphansi kwesihlahla uzama ukupholisa ikhanda uzilalelela umculo ngapha. Afika asho ujabulile ukuthi kade eyoqosha okuncane abazokudinga avele athi ulwazi akanaso isiqiniseko sokuthi uyafuna ukwenza lento. Yena washo ujabulile ukuthi akakhululeke yena uzohlezi eseduze kwakhe. Wavele wathi ulwazi kusho ukuthi if ngibona wena kuzomele ngicabange uGabisile jo amazwi abuhlungu kangaka simakade wavele wakhala ujabulile bakithi. Uma Mzobo ungena egonjini laGabisile umfica uyakhala bakithi angithi kade kufike lo mkhuhlane ojabulile. Ambuza uma ukuthi kwenze njani ebese yasho ukuthi njengoba bekhuluma nje babengane yakhe uyolobola omunye wabangani bakhe. Hayi zobisto yavele yangapholisa amaseko yasukuma yadonsa isulukesi laGabisile wapakisha. Wabuza uGabisile ukuthi hayibo ma uyangixosha yini? Wathi cha mntanami ngeze into kumele ngabe yenziwa ubaba mhlazane ethola ukuthi ngikhulela ingane kaKwazi Mthembu. Isibindi samaMzobe ngiyasaba Jesu. uDifa noSiphoxiya bazamile ukuthelelana amanzi. Basho khona ukuthi lento abayenzile ukuphoxa uZamcolo wezulu ngoba abazange bamhloniphe bavele balwa phambi kwakhe. uSiphoxiya ukhipha imali engakanani yokulobola ujabulile esho khona ukuthi uyacabanga ukuthi izoba enough lena ukuthi babuye nomakoti kwakhe. Wathi nje uMaximba noma ngabe yimiliyoni kodwa nje umakoti kwakhe umdinge khona lapha emagcekeni kaMthiyane. uSiphoxiya uyakhuleka bandla wenzela ukuthi bahambe kahle endleleni ebheke koZondi. Uthe nje ethi amen kwavuma noma Mzobe ngena ngomnyango wathi nje amen bo. Bose uMaximba ucela nje mandla uma Mzobe engabaphazamisa endleleni yabo. Wathi nje lutho ulethe umakoti wabo ukhulelwe umzukulu wabo akumele bamshade. Washo ebeka isuitcase wathi nje nanti nesuitcase uGabi G. Ngiyabamba lana ungakhohlwa ukucineza notification bell nokusubscribe noma ushiye umbono wakho. Bye.